mfowethu, abantu abangena ngamacala okudlwengula ngaphakathi banokuhlukumezeka. Ikuphi ukuhlukumezeka wena owabhekana nakho ngenxa yokuthi ungene necala lokuthi kuthiwa udlwengulile? Boshwa bezingihlupha kakhulu. Zithi inina laba endlwengulo sisi bethu. Siwe la phansi fende usitshengisa ukuthi wawenze njani into ongayazi. Kuthi wefenda phansi la ukhonkolo. Ukuboshwa kwakho kwayiphazamisa kanjani impilo yakho? Kakhulu. Ngahlukumezeka kakhulu. Ngoba nasekhaya base bengasathembi phela ngithi kwaqale kwayilento yalengane encane le ngisho. So angingenelwe yini mina ngihambe ngidlwengula abantu yini yabona nje. Especially u-auntie ke kuyena ke esasihlala naye ekhaya. Ngoba ugogo wayesemdala. Kwangihlukumeza kakhulu ngoba ngisho ugogo okuyena wasikhulisa wayengithanda. Indlela wayengithanda ngayo washawa i-stroke ugogo. Ngangiboshela ukudlengula babethi ngizithathele ngenkani. It was 2015 Richmond bengihlala eSilahla. Yeah. Ngikhulele khona eRichmond ngifunde khona ngoba nayo le ntombazane ngangingayazi ngingayijwayeli bisebenza lapha e-engine garage. Thi uDuyu igama la yakavezi. Kangazi umfana wakubo mina omncane uDani yona ngangingayazi. Ngathuka nje nami sengiboshwa kuthiwa ngirapile. Kahle mina ngangiyovula icala engangishayiwe ngishawe wonqothovu. Awu aboshwe uNqothovu usicelo wayengakaboshwa ngoba babe yiforum. Shuthi ngiyovulela bona ke lelo cala ukuthi bangishayile ngoba ngangenzanga lutho ngangihambela ngithi ngiyakumngani wami ebusuku Nhlaka. Bangishaya ke mase ngiyovula icala okay useyaboshwa uNqothovu usicelo wayengakatholakali yena. Awu sengizwa sekuthiwa angingene ngala nami ngihlale phansi ngilinda ngampela kwathi kusanjalo iyabizwa le ntombazane yafika yadlula la kumina nje yayingangazi futhi kwayona. Nama ngiyazi ayingithulela mesikhuluma namaphoyisa ke sikhonjiswa mina ke kuye khanikali kodwa kadidlula la kumina ithuli ingasho lutho. Awu into yanini leyo ngoba phela mina angiyazi. Ithi ngani intombazane kwakuyisenta Thathakusa gabo 5 yayiye emsebenzini. U5 mina ngisuke ngilele ngidideke nami ngingazi ukuthi kwenze njani ngiboshwe ke kanjalo fakwe ngemuva. Abese kuthiwa uNqothovu angimxolele bazokhuluma nale ntombazane bese ngibona lapho ke mina ngesingama ukuthi kahle lana ngikandelwa istory. Ngivume futhi ngimxolele uNqothovu ngikhokhela imali yesinxephezelo futhi kungabi khona nkinga. Ngibese sengiyaboshwa ke mina sekuboshwa mina kade ngizovula icala mina. Umseshi wayephethe lelo cala kwakuba uManyathela. Ngahlala eStoksini angizange ngize nginikezwe ngisho ibail. About 2 years it was 16 months engawuhlala. Icala ngaboshwa kwakumhla ka 3 September 2015. Ngaze ngaphuma ngo-2016 noma ngasakhumbula usuku kodwa kwaku-2016 November kodwa usuku angisakhumbula kwakumhla ngaba
nakhona indlela engidedelwa ngayo senginikezwa ibail futhi. Icala belilokhu lihlehla sonke lesikhathi kuthiwa further investigation. Ngaze ngacela ukuthi akwenziwe i-DNA ngoba phela lento kangiyazi. Uthini umesho yena uthi sasibabili ucomplainant intombazane. Kodwa mina ngiboshwa ngedwa. Angikaze ngilenze icala ngoba ngisho i-DNA uma isibuya ilapho labaze banginikeza khona ibail ya 500 isisho ukuthi cha akusiwona eyami i-DNA etholakale kuyona intombazane le. Ukuthi yabani ke angazi. Angagcina ngingazanga futhi kuze kube manje. Intombazane uma isithola ukuthi akuwena oyidilile kukhona nokukhulumisana naba nakho wayeke waphinda yini wahlangana nawe noma emphakathini wena? Wathi waphela enkantolo ngingakhulumi nayo ngingayi kuyona. Bengike ngidlule kuyona egarage. Kodwa ke ngokuthi inkantolo yayithe angingakhulumisani nayo. Akaze ngize ngikhulume naye. I-DNA mina eyangisize yangikhipha ngiyababonga futhi odokotela. Ngoba ukuba yikho i-DNA mhlambe ngabe ngidonsa life sentence nje kunamhlanje ngento engingayazi. Umuzwa kuthiwa kunendoda eboshiwe ngenxa yokunukubeza yini eyayifika ekhanda lakho kuqala kulesi sikhathi esiphila kuso njengamanje okuqanjelwa abantu ngishamanga kuthi? Yabona kuba buhlungu kakhulu ngoba ngiyazi kimi leyo into ngingayenzanga. Andike ngale nje kokuhlukumezeka bobuhlungu usacabanga lento noma usuboshiwe. Uhlukumezeka kakhulu uma usuboshiwe. Ejele akumnandi. Kubuhlungu ngalendlela. Mina ke ijele bengiboshwe kulona noma belingekude kakhulu kodwa belikude nabantu basekhaya. Ingekho umuntu ozongivakashela ozongibona. Noma ngibacabanga abantu basekhaya noma ngicabanga ukuthi kunjani kuyinkinga. Kwakufona lokho ke ngalesiya sikhathi abengekho amafoni. Akusafani namanje kuyakwazi ukuthi amafoni abekhona ngalesiya sikhathi bekunzima kakhulu. Neziboshwa la nokubhema istress awunagwayi. Izinto zakhona ukudla kwakhona afuna ukukhokhele na lokhu kwakhona ke kwejeleke manje. Bafuna ogwayi iboshwa lezi ezibhakisayo zifuna ama-airtime. Ngalesiya sikhathi ke bekusasebenza i-well call ngoba bekunaleli ucingo lolala phaya odongeni. Kwaliyo well call awunayo. Nala mhlambe awunamuntu omaziyo nje obufikile. Mhlamba abantu abaziyo bahlala kwenye section wena kwenye section isimo engangibhekene naso. Utho mhlambe mekwenzekile ke niye enkantolo ubonane nalabo bantu abaziyo. Hleli nabantu ongabazi bodwa. Engizima ngisho ukucela insipho mayisikuphelele uzoqala kanjani umuntu yomcela insipho yokugeza. Mfowethu abantu abangena ngamacala okudlongula ngaphakathi banokuhlukumezeka. Ikuphi ukuhlukumezeka wena owabhekana nakho ngenxa yokuthi ungene necala lokuthi kuthiwa udlongulile? Boshwa bezingihlupha kakhulu. Zithi inina laba endlongulosisi bethu siwe la phansi fende usitshengisa ukuthi wawenze njani into ongayazi. Kuthi wefenda phansi la ukhonkolo. Uyashawa lapha ukuthi mhlambe ufenda uyashawa mhlambe khona ukushanga isicathuli all star itebu.
Kubuhlungu kakhulu ukuba sejele. Ngaze ngajoyina lento yama-gangsterism ngingathandi. Ngoba ngibona ukuthi ngiyahlukumezeka. Nami ngiyi-28 manje. Ngangingakuthandi kodwa ngesimo sempilo yakhona ngabona kuphoqelekile ngoba ufika ungazi lutho lapha ziyakusabisa iziboshwa ukuthi njoba zikuhlukumeza uma ureport uyotshela ubaba lapha ubaba uzobe ngekho uzolala nathi noma ekukhipha futhi la ekisa kwenye indlu uzofica abafowethu lapha so batshela bazokusebenza so awukhoni ngisho ukureport. Obuhlungu osuke usubhekene nabo lana kusana naloku kwecala awazi ukuthi uzokwenza njani. Mhlawumbe inkantolo uthi uma ufika enkantolo hlabe nge-reminder 6 months. Wonke lo 6 months ubuyele ejele. Lapha ejele uma ungakayijoyini lento yama-gangsterism uzovuswa ngo-2. Nonke nini niyimpatha thina siyimpatha siyavuswa ngo-2 kufanele siyogeza amanzi abandayo. Balele bona isebenzi. Lapho manibuya ukuyogeza ngalowo 2 sekufanele nihlale ngezinga. Kuyoze kufike ubaba ngo-5 ezoxegisa. Kusukela ngo-2 wena uhleli ngezinga. Mexegisa ubaba ngo-5 hayi ukuthi useyavula cha. Lesikhathi ke sokuthi vukani ni clean ikhani bevuka ke nabo. Ona ke manje. Wena kusukela ngo-2 nje uhleli. Ngo-6 kuyavulwa kuyabalwa ukuthi nisaphelele yini niyaphila nonke. Uyabuza futhi ubaba complaints request onesikhalo onesicelo. Kodwa manje ngoba uyazi ukuthi uzobe ngasekho uma esevalile. Awusho ukuthi baba ngiyahlukumezeka la ngiyashawa la. Nalento engiyiboshelwe angiyazi ubekezele kunjalo. Abahlala eduze ke abanama visitor ke mhlambe makukhona ke la kunina njoba niyimpatha ke nini. Mhlambe ke mebe ne visit omunye ke nikwazi ukuthola lo kwa nawo futhi no nikezwe ngesikhathi hayi ukuthi wena niyimpatha nina nazi lutho. Aniphatheli futhi. Phela nje nini into ozoyithatha nje intweni zakho ubuye nazo ukudla kuphela. Ugwayi into zokugcoba ezokugeza konke kuyathathwa lokho bayokudayisa. Isebenzi. Thengwa insangu, thengwa iwunga ibinga kabi khona ke bekuyiphilisi bebebhema ingide iMenrex ngalesi yasikhathi. Lapho uthi mhlambe nawe uyayibhema leyo Menrex uyayifisa ngeke uzuyithole. Manje ithengwe ngento zakho kodwa ngeke uzuyithole. Ngosuku noma usitshele ngo-3 days before uye enkantolo ifike ikhiphe thina ekhanda lakho zazi njani insuku zokugcina. Yabona kunalento bathi liyakukhipha. Ungathi bayakusensa nabo ukuthi hayi so uyahamba uhlukumezeka kakhulu lapho. Yabona uma usuzophuma angazi kwenziwa yini.
ngathi nabo bayakusensa ukuthi hayi useyahamba vele lo simvalelise. Yashawa ngale kwesizathu nje umeleni akufanele ngisho ukuthi ume. Ngisho mhlambe kuthiwa kuyaphakwa funa niphume nambe niyophaka ukuthi usuqedile uyogeza isitsha wasukuma nje wena besadla bona uyabiza uzofuthisa uyashawa. Yabona musu uzophuma angazi ngempela. Uzothi nje nalaba ke niyimpatha nabo ke uhlukunyezwa nayibona. Thatha omunye akafuna ukukubhemisa ukwa hawu mfethu ngoba sihlezi sibamisene nje kodwa nje izinto ziyakujikela bathi ijele lisuke selikhipha liyakuphalaza basho njalo kuba nzima kakhulu ngisho ukulala ubuthonga abufiki insizwa abufiki kuze kuse kugeleke qewusheli uvele ke futhi ungeke uzulala ngoba uzathi usathi usalele ngalo 8 mhlambe abufiki ubuthongo sahle mhlambe uyozumeka ngalo 11 seniyavuswa futhi ngo2 njoba ubona nje abantu abaningi bebuya bezace kangaka uma kade eboshiwe especially makuthiwa uyi-first offender uyaqala ukuboshwa kubhlungu ngale ndlela ukuboshwa angifisi ukuphinde ngiboshwe angifisi yesi angisahlukumezeki kepha angifisi ukuphinde ngiboshwe. Uma ithi inkantolo ke manje iyakukhulula yini oqale yafika ekhanda lakho sekumele uphume uye ekhaya manje uyobhekana nomphakathi? Kukhona ukujabula ukuthi ngaphuma eGibhithe kodwa manje umphakathi bantu bazokubuka kanjani angulo wadlwe ngulubani kuyimanje eRichmond mina bafo ngiyayizonda leya ndawo ngingathi kade ngiseMaritzburg last year kuno stepfather wami ohlala la eMaritzburg behleze ngincenga ukuthi angiye eRichmond kodwa nje ngisayizonda leya ndawo ngoba ke it wasn't the first time ngibhekwa ngecala le-rape kwakungasikona okokuqala bese kuwukwesibili okokuqala kwakwenye ingane encane nje umakhelwane angiyikhulumisi ngangaze ngaphinde ngayikhulumisa since nje yangiqambela lawo manga thi umpilo yakamtolo umakhelwane kuhlukanise nje umgaqo the ukuba ngenzansi kwakubo ekhaya la kubo nje naku nje umuzi ophambi kwasekhaya ngenzansi kwakubo ikhona ngamtoli Sibongo iyakhuluma ke banganini bayasho yona ukuthi hayi kona cha angikaze ngize ngiyenze leyo into kodwa nje ngiyayibonga yandawo ngikhulele khona impela kodwa ngiyayibonga angifisi ukuya lapha. Awukusilandisa umlando nsizwa mhlawumbe nje ukukhula kwakho ukuzaleka kwakho mhlawumbe khona nathi sizokuthola njengomphakathi si understand uzalwa ubani ukhulelephi wafundephi amabanga phansi and ubumfundo onjani kwenza kanjani impilo yakhe igcine iphelele idakamizweni ngabe kwashayisaphi? Ekhaya ngikhule kungekho nkinga ngikhuliswe ugogo nomkhulu ozaluma obaba behlala eMzimkhulu
bengihlala nobhuti wami omdala ukwanele, khona nomunye omncane uBonkosi nje bese umndeni omkhulu. Sometimes kubuye kufike no cousin uthothi sonke nje ekhaya eRichmond, kumnandi nje ekhaya. Indawo yakhona nje nabantu bakhona, ngoba naku ukuthi ngize ngicine sengingena ey'dakamizweni ngibhemele khona eRichmond. So nje that's why ngithi leya ndawo ngiyayibonga. Ufunde phi amabanga aphansi, umfundo onjani up until kuze uyophumela emabangeni aphezulu? And sifisa ukwazi ukuthi uyiqalene nezinto ezinjengogwayi, because lesi stage esisibona manje istage sokugcina khona la kuqala khona kunanoma ubani, lapho khona kusuke kudlalwa ngoluzi, ngogwayi, ngonsangi, influence yabangani, mhlawumbe ukhona umuntu obebhema ekhaya. Ilapho esikufunayo ubufunda kuphi amabanga aphansi kuze kuyophuma ngaphezulu? Grade R, grade 1 ngiwenzele eMzimkhulu eNyenyezi. Then from grade 3 up until grade 7 bengise Richmond. Ngifunde eNyenyezi Primary School naseGagisa eRichmond, nase-Richley khona futhi eRichmond Primary School, nakwaMlamuli HP School. Ishuthi eRichley isikole kwakuyisamakhaladi but sesi-multiracial manje. Kwakuyisamakhaladi kudala kuthiwa i-coloured school. KwaMlamuli ilapho-ke la ebese ngiqala khona-ke nami ukuthi ngivuleke amehlo. Esikoleni bengiwumuntu oright, ohlakaniphile futhi, bengingakhohlwa. I had a very good memory ngoba lento yokuthiwa kuyafundwa kufundela ukubhala, hayi mina bengingenaso isikhathi sayo. Into nje bengiyifunda nje esikoleni nangalesikhathi uthisha wa-explain ama-notes. Mese kubhalwa i-test, mhlampe bekuba nje iloko ukurevise ukuyikhumbuza nje lweni, kodwa ukuthi ngize ngigxile ukuthi hayi ngiyafunda-ke manje, and bengiphasa kahle futhi esikoleni. Bengihlezi ngizophuma kwi-top 3 makuphasa. I-top 3 nje, I was there definitely. From nje grade 5 up until grade 11 bengiphasa kahle kakhulu nje esikoleni. Uqala kanjani lezi zinto zokubhema? Ngoba ngicabanga ukuthi ukhona umuntu ongena egulukudela khona la kuqala khona. Ukubhema ngiqalele ngayo insangu. Ekhaya wonke umuntu nje ubebhema, ubaba kuphela obengabhema ngoba ngisho uma wayebhema. Kodwa ubaba-ke lo ngizalayo akabhema, abafowabo nabo babhema. So nje kodwa futhi umkhulu bengabhemi naye. So nje wonke umuntu nje obebhema mthetho uzocosha lezo ingqamu mhlambe nawe usayingane. Yabo. Kodwa-ke ukuthi ngize ngibheme ngempela ngiqale ngifunda grade 8. Lento yokuthi uthi uhlele endlini wedwa ubhorekile uphuma uthi ngiyobheka abangani. Phume kanjalo kufike ebanganini nifike uthi khona ababhemayo-ke vele abadala, ngoba uyazi hlezi kuzoba khona abangani abadala ozozwana nabo. Akwenzeki njalo uhamba nayo ntanga bakho. Kwaba into kanjalo-ke nje ukubhema kwami, uthi ayi angibatholi mhlambe laba abanye abangani bami engibajwayele ukudlala nabo, ngigcine ngiyobheka laba abantu uthi phume ebusuku abolyo yini. Omongameli bona-ke abantu sebashona futhi abaningi babo. Umfundi sothi ngiyaphuma-ke ngiyohlalela nabo-ke. Kahle into esasi ingisa kubona ama-TV game, sothi uyodlala i-TV game.
bayabhema-ke bo. Nami ngagcina ngibhema ngokuleke ngihlala nabo-ke. Hhayi, the first day ngiqala ukubhema intsango, ngangiphethwe ikhanda. Athi hhayi, awushaye la. Alizoba right leli khanda elikuphethe. Hhayi, nami ngempela ngiyithathe ngidonse ngishaye. Ingikhwehlelisa, ngathi hhayi, khululeka ungakunaki ukukhwehlela. Iyangena-ke, yabona njengoba ukhwehlela, ela uzoba right khona. Hhayi, ngikhwehlele ziyakhona nami ngishaye. Ngifuna ukuba right phela ngithi manje ikhanda libuhlungu. Enye into futhi eyenza ukuthi ngiyibheme intsango, nogogo nganginokuthi uma ngiphethwe ikhanda uthothi unginika isnifu, athi angihogele sona isnifu. Thimule, hhayi futhi ngibe right ngempela. Ugogo akekho-ke manje ngiyayicabanga le nto nami ngiyabona ukuthi hhayi mhlampe nayo intsango izongisiza ngoba noba mncane ngangike ngimuhle. Hhayi, ngibheme ngempela, hhayi. Ngithi ngiyezwa duma into engingazazi manje nami ekhanda, ngathi khona ugandaganda odumayo. Kodwa futhi le nto kunaleya feeling yokuyi-enjoya ngempela futhi ikhanda ligcina liphelile. Ugcina ufocus kulezi zinto lezi oyizwayo ngoba showcase uma usu-high khona into ozoyicabanga, ufocus kuleyo nto ugcina ukhohliwe udrageke. So kwaya kanjalo-ke ngagcina ngiyijwayele intsango. Kaze ngagcina ngingena nakwi-heroin-ke manje. Njengoba nje sengaba iphara nami, bathi samaphara. I-heroin-ke yona ngiyiqala ejele nokuyibhema kwami. Naleli cala le-rape noma elinye? Hhayi, bese kuyelinye. Wenzeni-ke manje? Usuyiyela ngqoke-ke manje? Kwaba irobhari la. Ikucanda kanjani? Niyenza kanjani? Ikubambaphi? Khona eRichmond. Awusilandisi? Kunomunye umfethu kuthiwa uSifiso uFopaye nomunye uNhlaka wakaMchunu. Ebesizwana nabo sobathathu nje. Kusho ukuthi ayisinamali. Siyafuna futhi ukuphuza. Splan ukuthi hhayi bafethu kune-bridge-ke lapha eRichmond ekuthiwa iKasheti. Kubanjwa khona inkunzi nje vele. Sikhule sazi nenye ithaveni ekuthiwa iSezamazama. Besazi nje kubanjwa khona inkunzi akanjwe ebusuku. Hhayi sithi hhayi ngeke bafethu asihambeni nathi siyobamba Kasheti. Kahle kahle sasifuna ukuphuza imali yotshwala, imali esasiyifuna. Kwakuzoba nalento ye-showground. Sifuna nokuya khona. Ingase ngiyicelile mina ekhaya imali bathi abanayo. Ngisifuna ukuya e-showground, hhayi. Qhamuke-ke le plani le, hhayi. Kungabi khona nkinga. Sihlale la ebridge-ini, hhayi lutho abantu abaqhamuka, hhayi. Sikhuphukele ngalanga kanzimande. Athi uNhlaka, hhayi bafethu, sihambeni sebhangi. Yes, ngawathola amakhaladi lapha. Siwathola amakhaladi siwahlaba. Hhayi futhi ngempela ngibona ukuthi azuqinisile, hhayi bafethu sihambeni sebhangi. Qinisile Nhlanga, sikhuphuke siye ebhangi, hhayi. Awuphelanga u-5 minutes esihleli. Qamuka amanye amantombazana awu-2 aphethe iy'khwama, amafoni ayakhuphuka. Ayanga kanjapha. Kanjapha kudayisa amakhekhe. Hhayi. Siwalandele la mantombazane la. Hhayi.
awabimemeza uNtaka hayi ame futhi angabi na story ayisiye sifike kona hayi masifika kona sifisa donsa umesa vele ngithatha isikhwama mina kulena enye uNhlaka bethatha ifoni la bethatha nefoni usifiso kulena enye mina isikhwama sengisithathile sibe siwashaya ayishaya ngempama uNhlaka leyo dithe sekambani sibe sihamba nathi hayi singene ngala ngakuboka Ntuthuko sesehlela ngasebridgini kaShedi la kade siqale ngakhona sifike lapha ngaseyihlahleni singene sivula ikhwama akholwa utho la khona 200 rand nje kulesikhwama lesesisodwa esincane nje sisikhwanyana esingaka esiyenbag khona 200 rand kusona nalamafoni kwakuyi Express Music lo munye ephethe i-V360 manje siyabuza naso wadayisa phi ke manje lamafoni siwadayisela ma sekuyi late phone cha bafethu sengena ibhodlela la nedash sami siyolala amafoni siwadayisa kusasa awu sambe sezamazama senje besangenile ngaphakathi abafethu ayisi live yamaphoyisa ihamba nomunye umfana ukhole naye futhi nentombazane eyodwa la wayefunda nobhuti wami ke lo kwanele ukholeni eklasini elilodwa awu babeqaqa ay ngiyayibona le vena ayikho futhi nginganayo idlula iveni kubuye sekubuya iphoyisa nalomjida lo kanti intombazane esingikhombile ukuthi omunye wabo lo manje kuqala wazalwa ababani ayithola kathi ababonakala bangaphakathi la mina ngisale ngaphandle ngoba ngiphethe umesi isikhwama sesisilahlile ay mayibuya iveni ingababona ikubuye kuthathwe mina hawo nami sengiyibuzisa into engiyaziyo ke manje hayibo ngenzeni msusijwayela wena futhi ngena la evenini hayibo ngiyabi manje mina evenini hayi ngifakwe khona lapho nami sisho isicathuni iphi apha amafoni anayibo kahle nisanungisukela mina hayi uyazi ke icala lomphingo hayi ngipike kanti isikhwama izothi imoto ihamba nasi isikhwama la sisilahle khona babe besibona isikhwama ibishini yimi imoto kube kucoshwe isikhwama thapha amafoni hayi ngiphike hayi ngilebe ngiphika nje ngilebe ngiphika hayi ayikufikwe police station uthe wendoda apha amafoni bapha abangani bakho abawuthoka duhamba nabo benu3 hayi angiyazi leyo into mina ningifice ngedwa nje angihambi namo so uyithethu isigebengu libamba lishisa sazi igebengu endala ke thi ayishinduku sengivalelwe ke manje maselini ngemu ishinduku ayingibona ukuthi hayi ngiyaphela hayi ngicine ngilikhuluma iqiniso cha amafoni ahambe nabo bafethu njoba kade ningifica lapha bebeyothenga utshwala angibazi baphele jobusa senzelani nami sengile ngixolisa ke manje bobaba ingiyaxolisa iqala phela lumphiko bobaba ngeke ngivele ngivume icango apha nalaba bafethu thona manga uzobakhipha ngithi angibazi phela ngithi sihambile thuba ungasho ngani sala bebevele behambile beyothenga ngibazi manje abakofiki phela thona manga aso emakubo ngeke ungaze emakubo sekuyinkinga ke manje funa siye emakubo futhi ngiyabona futhi mengiphika futhi ngisazoqala phansi isibhaxu manje hayi ngiyabona udala inkinga hayi ngiyabona sayingenge hayi akubuyelwe khona hayi kuphinde bayobhekwa futhi lapha akutholakala ukuthi hayi sebehambile ngiyazi ukuthi baka4 la sihlala khona kodwa manje ngiyasaba ukuthi ngiye lapha ngoba ngiyalapha akuzoficwa nezinye izinto hayi ambi imoto ngibakhombe bokaNhlaka hayi kokaNhlaka wena musungenza isilima ngithi nambe nayo uNhlakala
mina ugogo phela besambe naye sesihlukanile manje kade sihlukanile njoba sengihamba namaphoyisa sombheka ukuthi akakobuyini phela isebusungu manje hayi uhamba numbheke nini uyazazi indawo ze ngiphinde ngithinto futhi ngesicathulo ngithi hayi phela sambeni sobabheka bokaSifiso shoot babosifiso pho yini usilethela uwazi nihlala kubokaSifiso hayi phela baba ngithi la sidlula khona besodlula la kanti bala kaSifiso isenzansi so hayi ngiyekwe futhi ngifaswe ngozankosi bangidla nozankosi lapha kuthiwa ngizobaleka hayi ngeke ngibaleka hayi ngimncenga hayi azangixegise lo munye ubaba uNzimande hayi angixegise kubaba uNzimande ozankosi athi wena mfana wena hayi uyabheda wena kade ufuna ngabe nje udla imali zakho libele ukuganga la uyalazi icala le rape la lengibophile ubaba Nzimande ngimthetha abanginqabela indaba yeclaim athawu kanjani ngithi hayi banginqabela ngathi ngiyocela ama transcript kwathiwa akasekho ummeli wami nomshushisi uNcoba abasekho ngangawathola ama transcripts ngangakwazi ukuclaim athawu pho manje lokho kusho ukuthi enza lento yenza ngithi awu kuyafana nje baba Nzimande vele nje kuthiwa mina ngiyaganga ngcono vele ngigangeke ngoba vele ngisukelwa ngento engekho hayi musa nje ukuleba ukukhuluma into engekho uyabheda wena ayikiwe ngempela hayi makufika kubokaSifiso ayinaba bathengile la bhodlela nogoloko bayaphuza xegiseleke manje mina isho kubona izibuku manje sekufuneka amafoni ngemanje ayikhipha unhlaka uSifiso aqala ukugoloza akayazi wile lapha yana kade sibaleka ayishinduka agcine ikhiphile futhi nayo ifoni siyaboshwa ke manje lapha chargwe irobbery akusazi ekuseni sasivuka sasiye enkantolo saziremindwe enkantolo siye New Prison Maritzburg ibophela khona ke Richmond uboshwe Richmond New Prison hayi sejuvenile lapha sinonhlaka uSifiso omdala ke yena hayi adult nakhona futhi mesifika la ijuvenile siyahlukaniswa nonhlaka hayiswe ngala left mina ngifakwe ngala right vele ke mina ngiqala ukuboshwa bese ngike ngaboshwa nesuku ila sengiqala khona ke ukubhema ke manje unga ke ifika nomunye umfana le ungu uyifakelwa uma wakhe enkantolo fika nayo iningi nje ifika nayo igram umefika nayo ay la endlini wonke umuntu uyabhema mina ngedwa ngiyibhemi lento futhi wonke umuntu mesebhemile uyalala ngibone namtsa ingenge ngiyayishiyanisa la ngiyayisalisa wonke umuntu nje meke babhema yalalwa ukhohlwe nokuthi kwenza sengihleli ngedwa ke manje mina nami ngicine ngithi hayi nithi ngizwe nami lento bafethu ngangibhemela insangu kwayi kodwa ngokuthi ngendlela engibabuka ngayo akukho umuntu onendaba ukuthi isikhatsini kwenzekalani ugwayi kuze kube leso sikhathi othi mhlawumbe sekubuya ukuyodliwa akukho umuntu onendaba nani nje mase kubhenyiwe nje wonke umuntu uyayilalela nje akhohlwe sengihleli ngedwa ke manje noma ngithi ngiyabakhulumisa akekho umuntu okhulumayo la endlini iNew Prison ke ijele lakhona alifani nala eWestville enihlala nibe baningi
linembhede u2 njengoba sihleli nje kanje umbhede ngala umbhede usinki lapha isithi etoilet so mhlambe endlini nihleli nibo u5 noma no6 anibi ngaphezulu kwa6 endlini ngokuthi manje nami ke njoba ngisho ukuthi lento ngiyiqala kanjani seyazi ngiyabona mase bebhemile nje akekho umuntu onendaba nani hayi yabona nje ukuthi wonke umuntu nje uyirelaxele kamnandi khohliwe ngisho ukuthi uboshiwe yabona nje ukuthi kubona umuntu obona ukuthi hayi angathi nje angazi nga-explaina kanjani ukomunye umhlaba wakhe yedwa nje akanankinga nje ngikala kanjalo-ke nami wonga bese ngayithengi ufika nayo uThulani menkantolo benenhlanhlaka beshaba ngo7 days 14 days bengahambi insuku eziningi uThulani khona manje mfanele akuthe uThulani uyena lo wayebuya naye so ithi nje enkantolo eduze ingapheli kodwa inyanga engayanga enkantolo waye under age so eyanjalo enkantolo wayenawo 14 years so njalo enkantolo wayeboshe place of safety yena ngokuthi uyahlupha place of safety wagcina elethwe ejele shuthi ama social worker amesixoxela istory complain ngaye uthi hayi cha ayambonga walethwa kanjalo ke ejele so manje ke inkantolo ibihlezi ifuna ukumbona njalo ukuthi uright in since emncane under age so nje njalo menkantolo ehleze ebuya nayo leyo ngihlezi khona okusho ukuthi uma wakho mbulalayo maye ukuthi uyena oyemphathela wayemphathela uma kodwa phela wayengazi ngayo lento ngoba wayengamtsheli ukuthi kahle yini le wayithatha imali ayise kumwanza khona elinye izayizayo kuthiwa umwanza line barber shop wayijwayele ukuyogunda kulona so umwanza useyazi ukuthi makatholani mefika umnika imali yegram then nayo umnika vele semrephelile kahle semkhandelile yathatha naye akazi ukuthi uthathani uMakathulani naye okusho ukuthi naye wayefaka uma wakhe kwi-risk yokuboshela ukungena nezidakamizwa ngaphakathi ejele enkulu uzela isilima sengane enkulu so ngicine ngibhema kanjalo ke lento i-addictive kangangokuthi futhi mawusu addicted kuyona isikujovile ikudingeka yona ukuyiqalekela kwakhona kuthiwa i-arroster iqalekeleka ngendlela eziningi ke kuhlukene ibona mawusu iqalekele sometimes ama joint omzimba wonke ama joint omzimba la kuhlangana khona amathambo nama pains la iqolo umgogodla wonke kunama pains sometimes isisu siyakuluma siyakhipha and akudleki inhliziyo futhi bancane uba aggressive umuntu one arrest inhliziyo nje bancane into encane nje seniyaxabana uba namamuthi yes futhi enye indlela abazali abangabona ngayo ingane mayisiqala into ewrong into encane nje engenasidingo uyavilapha futhi umuntu wakhona angathi ngaqala bheme before wenze something aqaqa nithi ukuqaqa qala uqaqa ngoba sometimes yabona ke mawusu addictive ngempela yazi ngisho ukuhamba uyanqena ngisho ukuhamba nje uthothi
ufanele uyopanta lethe mhlawumbe ulala ungabhemile ngizima ngisho ukusukuma uhambe kuyafika bona ubuthongo ebusuku ulala ungabhemile kuyenzeka bufike angithi phela isakhona egazini kodwa keke ngokuthi so ujwayele yabo vele isuka isakhona egazini ingakuphini kodwa ngokuthi idose seyihayi so manje naliya into ka abathi mind arrest ukuyicabanga ngizoyithathaphi funa ngenze njani ukuze ngiyithole that's why ubona ngathi abantu abaningi abayibhemayo bacabangela manje i-craving yakhona into asuke yizwa kuyena ngaphakathi yabona ngathi kuney'naliti ezikuhlaba yabona le yesisu athi kuney'naliti ezikuhlaba abanye bathi kugijima igundane esiswini sibuhlungu ngale ndlela kangangokuthi umoya etoilet ugcina kuphuma igazi the more uya ungabhemile shuthi nayo esuke iklineka la kuwena ngaphakathi uma uwiki-ke futhi qhubeka isikhathi ungabhemile uyashona baningi beshona even la Albert Park la isihlala khona manje la eBotter Park nje uyeke-ke sahlala la Albert Park la eBotter Park la sihlala khona manje inqwabe seshonile more than 50 akapheli ngisho u2 months simuvele la sihlala la kodwa more than 50 abantu usushonile kuthini kwema ubona kushona abantu left and right yini eyayifika emqondweni wakho sibaningi siyakufisa ukuyeka inkinga manje angeke uvele uyeke ngoba manje lawa ama-pains asukela kuwena kuwona lawa esenza ukuthi sigcine sintshontsha most yethu asithandi ukuntshontsha kodwa ngenxa ye-pain esisuke siyizwa sigcina sikwenza ubheke ngoba most yabantu abantshontshayo bantshontsha la besizakala khona ngeke uwone la usizakala khona abanye bantshontshe emakhaya akekho umuntu othanda ukuntshontsha ekhaya kodwa ngenxa ye-pain yale arrest osukuyizwa ukugcina ukwenzile akekho umuntu othanda ukuntshontsha ekhaya ungayaphi uyephi akekho umuntu okuthandayo ukuthi akwenze lokho ngoba uyazi ukuthi ekhaya ila usizakala khona kodwa ugcina ukwenzile uthathe ifoni yasisi ungathandi ngendlela eyinkinga ngayo lento ukusho ukuthi kuhlukumeza kakhulu amalungu omndeni akuhlukumezi lo muntu osuke seyidakamizweni izenzo zakhe igcina zihlukumeza affect abantu abaseceleni inqwaba ke yabantu abahlukumezekayo because of lento aloko angeke size sikufihle inqwaba abangayibhemi ngisho kuyibhema lewunga le abangenandaba futhi nayo kodwa ibona basafarishayo yini ongafisa ukuyikhuluma nale ntombazane eyathi uyinokubezile nanti ithuba ukhulume nayo
akukho mina engifisa ukukhuluma naye ngoba iyazi naye ukuthi yayiqamba amanga. Even ngisho inkantolo isisho iyona yayisathi mina isisho ke sekubuyile i-DNA lena ke enye incane ke njengoba kade ngisho ukuthi iyakhuluma ebanganini bayo ukuthi hayi angizange ize ngiyenze leyo yinto yayiphoqwa u-antwayo nomunye umalume wayo ubhuti wayo uZamani iyakusho bebeke bangitshele nje abanye ukuthi hayi iyakusho uMpilo ukuthi hayi uSiphiwe azange azayenze lento. Kodwa ke lo engahlala almost 2 years ejele wayesafa nje hayi mina ngisho isibuyile i-DNA isetshelwa ukuthi hayi akusiyena lo yena wayesathi mina. Ngakhuluma ngithini nomuntu onjani manje mawuthi ufuna ukuclaima ubani okulandelela indaba zokuclaima kufika kanjani ukuthi uthole wena ukuthi manje bangafuni nezingcukaca noma namaphepha? Ngaya phela khona enkantolo bathi hayi akasekho lo mmelo wayengimele wayeJudy Care. Kwadlula 3 months ngoba ubaba wangithatha eRichmond sahamba sayemakhaya eMzimkhulu. After 3 months ngaya khona. Into eyenzeka futhi lelo cala ngaqale ngakhohlwa i-date ukuthi kumele ngibuyele enkantolo. Bathe mase bengilanda ngabuza mina ukuthi ngoba enkantolo kwathiwa i-DNA yasho ukuthi akusimina nje yini kwakusamele ukuthi ngibuyelele enkantolo baphinde bangibopha futhi for lona lelo cala. Ngaya enkantolo yasho inkantolo laphela icala. Laphela ke nje ukuthi nje it's finalized liphelile alikho leli cala. Kodwa still lo ntombazana wayesathi mina yabisho inkantolo ukuthi no akusiyona i-DNA kaThaniba. Yes udlwenguliwe wena asiphiki but akusiyena uThaniba. Le DNA akusiyona kaThaniba kodwa yena wayesathi mina. Ukuboshwa kwakho kwayiphazamisa kanjani impilo yakho? Kakhulu. Ngahlukumezeka kakhulu. Ngoba nasekhaya base bengasathembi phela ngithi kwaqale kwayilento yalengane encane le ngisho. So angingenelwe yini mina ngihambe ngidlwengula abantu yini yabona nje. Especially u-auntie ke kuyena ke esasihlala naye ekhaya. Ngoba ugogo wayesemdala. Kwangihlukumeza kakhulu ngoba ngisho ugogo okuyena wasikhulisa wayengithanda. Indlela wayengithanda ngayo washawa i-stroke ugogo. And indlela wayengithanda ngayo ugogo I was his best. Ubengibiza ngoNombi best. Ukuboshwa kwami nje kwangihlukumeza kakhulu. Akekho nje ugogo washona through ukuhlukumezeka yileyo into. Washawa i-stroke ugogo. Ngabe kubuza ekhaya ukuthi ungenelwe yini udlwengu labantu wawuyiphendulela uthini? Angikwazi ukukhuluma njengoba ngisho ukuthi angazi ngoba angangayazi vele kwayilento angizange ngize ngiyenze. Ugogo yena umuntu osikhulisile ke ekhaya.
and uku-attack-wa kwakhe i-stroke, i-sense of mind yakhe lost even i-speech, wayengasakwazi ngisho ukukhuluma into eqondile. Uthothi uyakhuluma uyamuzwa ukuthi ukhuluma kodwa awumuzwa ukuthi uthini. So ngithi ngiyayibonga leya ndawo, angifisi ngisho ukuya kuyona. Ingakho ngayiyeka nendaba ye-claim. Yangihlukumeza kakhulu leya ndawo, angifisi. Ayekho umuntu owayengithanda njengogogo emhlabeni njengobaba omncane. Akekho umuntu owayengithanda njengalabo bantu. Kusukela lapho nje nami angikaze ngiphinde ngibe nalo uthando lento. That's why ngaze ngagcina ngingena nasema-drugsini. Ngoba vele nami ngase ngiyitshela ukuthi angisenendaba nalutho, kwavela ayikho into engiyiphilelayo. Ngangifisa ngisho ukufa. Indlela engahlukumezeka ngayo. Angathini amazwi akho kubantu abasemajele njengamanje abangabanga nenhlahla yokuthi usinde baphume bona njengoba wasinda wena? Hey, engingakusho nje kubona ukuthi bafethu uqinani, nibekezele noma kunzima. Ngiyayazi mina lento, ngibuya kuyona. uNkulunkulu ukhona uzonisiza bafethu. Nithandaze nje, iyona nje into engingayisho, ngoba futhi akukho abangakwenza mfethu. Uma usuvalelwe laphaya kuyafana nokuthi ufile, ngoba yonke into isuka imile. Akusizi ukusebenza komqondo without actions, ungeke ukwazi ukwenza. Ungakucabanga konke ukucabangayo kodwa kuyizeleza. Uma uvalelwe laphaya akukho ongakwenza. Kuyikona nje ukuthi ulinde leso sikhathi sokuphuma uphumele ngaphandle. Ngoba ngisho ukuthi unamandla angakanani ngeke uze uyidilize leziya indongo uphume. Kuyafana nje mfethu. Kodwa mfethu Sibonge nephoyisa okuyilona eliphethe icala ukuthi libe neqiniso. Ngoba amanye akethi mayebuka esala umuntu esemcindezela ngisho sekubonakala ukuthi akuyena oyenzile lento. Ubuqiniso baba khona nje. Hayi, bamanyathela yena wawumela umthetho. Angeke ngize ngiqamba manga waba umsesho oneqiniso. Wawenza umsebenzi wakhe engihambisa kodokotela siyokwenza ama-DNA. Wawenza umsebenzi wakhe, wayedlala indima yakhe yokuba umuntu omthetho. Ngoba ngempela uma umuntu omthetho kumele ume phakathi nendawo, ungathathi isayidi. Hayi naye wasebenza ngawo umthetho. uphi umfoko wamanyathela manje? Angazi yena ubesebenzele eRichmond. Angazi ngempela baba. Awuvalelise ebantwini. Nina nonke nibukayo le video, I hope ukuthi nikuzwile konke engikushoyo nangendlela umuntu obumebhema abonakala ngayo. Banenhliziyo encane, thothi akasafuna ukwenza ezinye izinto, akasathanda ukuhlala ekhaya, ufuna nje ngaso sonke isikhathi ukuhamba ebanganini bakhe uyobhema. Iyona into ayifuna ngoba manje usuke nale nkinga. Igundwane. Inkinga kakhulu i-arrest uma usu addicted kwiwunga.
i-heroin iyinkinga. Sebeyayijova ke manje kodwa mina ngiyijovi. Ngiyayichase sela kwi-foil ngiyishisa. Ukuyiqala kwabe siyibhema njengensangu. Uyifake kwayo urole ngerizla njengensangu isafika. Ibe strong ke. Idame elilodwa besibhemisana sibe u4. Idame elilodwa elincane mhlawumbe mkhulu lo iluzi ngendlela ebi strong ngayo. Esi-weak manje ingako sesiyichase nokuyichase abanye beyijova. Kodwa angisho ukuthi mangithi esi-weak ngithi iku-right ukuthi ibhenywe cha. Kodwa ke ngeyinkinga zomhlaba nezathu siyayibhema thina siyibhemayo. Kodwa futhi most yethu asisathandi. Ngoba uyena kangubane udliwa yini umuntu? Umuntu lo walimala ngangixoxwe i-blocks bathi udamagekile ama-vessels mase ngifike esibhedlela wasala usunqunywa. No hayi sibongele insizwa yakithi nina bedlozini nophapha ekhanda kamenzi indaba lo muntu omemeza athi yakhalela uthi igole lika Jama lichithekile awunina bakamputu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabeni limbhedule nina bentule bande ngodonga kwela kithi kwabheka uzulu lokhuluma uprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho asohlangothini lakamandlakazi mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethameli how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele i-MPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa abantu sibawela kanjani ezidakamizweni lokho suke sikwenza malungana ngo nokuzama ukuqwashisa umphakathi ngakho ke uma khona ubukayo akafunde uma uzwa ukuthi episode le ngeke ikwazi ukubukwa abantwana qala uyibuke njengomuntu omdala uma ubona ukuthi ungakwazi uyidlulisela ebantwaneni udlulisele kubona abantwana beyibuke nabo noma uthathe la uhambe ukhulume nabantwana bakho uzame futhi ukubheka ibehavior yabantwana uzame nokucheck ukuthi yini ongayenza ukuze njengomzali ingane zakho ingaphelele idakamizwa njengoba uzumfowethu esho ukuthi abantu abahlukumeze kakhulu ilabo abasuke besondelene nawe nomphakathi abangahlangene nokuhlangana newonga so kuyokusiza ukuthi uzame ukuthi ugade abantwana bakho ngoba mase bengenile ungeni wena njengomzali ohlukumezeka kakhulu noma namalungu emndeni abafowenu odadewenu omakhelwane ngagcina nishiselwa nemuzi gcina ungase usunamanyambana wena komakhelwane so bafowethu uhlelo loluqwashisela ukuthi nje abantu beyigade bengagcineli ohlangothini olwrong lwempilo ngakho ke mawuqala ukuba ingxenye cendezela usubscribe button ucendezela nebell okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu bakhona esinye isiqephu engisiposayo izoganqeza ucingweni lakho uzothi mawungena phakathi uzobe usuzitholela isiqephu sangalelo suku mina igama lami nguprofessor ngwamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapho umthatha sohlangothini lakamandlakazi sangcenga.